Ibingelelo umsakazo Sakhisizwe FM nabalaleli emakhaya. Amen. Lo isithunywa sanamuhla insizwa kaMsomi ezweni lakamthetho ephathane empangeni. Amen. Ake sithandaze. Baba, siyabonga. Siyacela Nkosi ukuthi usivumele sikubonge. Uhlambulule izindebe zethu sikuphathe sifaneleke izwi lakho. Amen. Bakhonza bayingcwele, bakhonza abahle. Siyabonga umusa ukugcinwa inkosi. Ngiyabonga nami ukuba namhlanje ngizwakale kulo msakazo. Ngiyakubonga kakhulu lokho. Kimi kuyinto enkulu kakhulu leyo, ngoba ukukhuluma nje lezi ndaba kaNkulunkulu ngeke ngizwe ngiphile enyameni, kanye nokuzilalela futhi ngeke ngizwe ngiphila. Angazi noma mhlawumbe leyo nhlanhla leyo angeke yini yabehlela abalaleli balomsakazo ukuba nabo emva kwale nkonzo bazwe isimo sabo sishintshile kunesimo sayizolo, nabo bazwe bephila ngaphakathi enyameni yabo nasemoyeni wabo. Bakhonza bayingcwele, lesikhathi salezi insuku zizinsuku zesikhumbuzo. Inyanga leka May, inyanga enkulu kakhulu kuleli bandla laseNazaretha, lapho khona esuke khona ekhumbula umprofethi Shembe. Insuku lezi zokuhamba kwakhe emhlabeni. Nathi-ke sikhumbula yena kulezi insuku. Ngale mihla lena sisuke sikhuluma ngaye kuzo zonke izinkalo. Bengayisono-ke mangezokhuluma ngaye. Sizofunda-ke incwadi bangcwele. Sizofunda incwadi bakhonzi, okuyincwadi ezoba yizwi, okuyincwadi ezoba yizwi laleli Yesabatha namuhla. Amen. Incwadi esoyifunda, sofunda incwadi kaThimothi wesibili 1:14. Le ncwadi ifundeka kanje: okuhle okubekiwe kuwe ukulonde ngomoya ongcwele ohlala kithi. Amen. Angiphinde le ncwadi: okuhle okubekiwe kuwe ukulonde ngomoya ongcwele ohlala kithi. Inkosi ibuse ukufunda kwethu nayo. Amen. Esikhathini esiphambili emhleni yakho ubhombela isitimela samampondo, wake wabizwa esekhona lapha ezweni lasenhla. Ubizwa komunye umuzi. Lo muzi lona wawakhe eplazini lomlungu, eplazini lebhunu, endaweni namuhla ebizwa ngokuthi kuseQwaqwa. La kulo muzi kwakunengane intombazane egula kakhulu. Lengane lena inesifo esasinequbu, ngoba sasifika sibuye sinciphe sibuye sifike. Lesifo kwakuthiwa isithuthwana. Mayifika ubhombela kule ndawo, ngaleyo mihla wayibizwa kakhulu, ebizwa ngokuthi inceko. Mayifika ezoyithandazela lo mntwana,
ufika uyibeka isandla yakhuleka. Kwase kuvuka ufa kule ngane. Kwavuka wayiqinisa le ngane ukufa. Kuze kuba le ngane yathula. Labo bakulomuzi bayibona le ngane ukuba ayisithule le ngane. Baqaphela nokuthi le ngane isaphefumuli. Le ngane seyihambile emhlabeni. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe babekhona nabo bengathanda ukuba uShembe bekhona lapha. Baphuthuma bayobikela ibhunu leli likuyilona lomnikazi waleli plaza. Bayobika ukuba sekufika omunye umuntu lapha usebulela umntwana. Wagibele yashini lakhe leza leli bhunu. Malifika lafika uBhombele esayithandazela le ngane, ithuli njalo. Wayikhuluma nomoya wayo. Wayingenandaba nesidumbu sayo. Mayifika leli bhunu lifike libuza ukuba undoda ukubani, uvelaphi, bulaleni umntwana. Waphendula uBhombela wathi hayi lo mntwana akafile, lo mntwana akafile uyaphila. Mayisondela leli bhunu labona ukuba umntwana lutho. Le nto esho lo muntu ayilona iqiniso. Wathi mayimbuka ngamehlo akhe enyama wambona ukuthi umntwana uhambile emhlabeni. Ngiyakhumbula inkosi ikhuluma ngale ndaba. Ithi ubaba baze bamkhahlela inyongeni. Wagoba wabamba inyonga la ishayike khona. Kodwa isandla kaze asisusa kulo mntwana lona emthandazela. Isandla kaze asisusa kulo mntwana emthandazela ngoba ibambe umphefumulo waso. Waqhubeka wakhuleka. Noma ebuza ubuhlungu basenyongeni kodwa waqhubeka kwamthandazela umntwana. Abaziyo ke le ndaba bayasho ukuthi umntwana waphila. Ayibonga inkosi. Inkosi yamyeka ngoba esephila umntwana. Bayikhuluma inkosi ngale ndaba. Ithi yona le ndaba eyenza ukuba babone ukuthi uNkulunkulu akambizelanga kuleli izwe lasendabazwe. uNkulunkulu akambizelanga kuleli izwe lasendla. Wabe setsuka ngaleso sikhathi leso. Wayesebopha imithwalo iphikelele kuleli izwe lakaZulu. Leso sigameke senza wabona ukuba noma uNkulunkulu ekhona ngaphakathi kwakhe kodwa akambizele kuleli izwe. Iliyo ndaba nami inkosi engizokhuluma ngayo, ngizokhuluma indaba yokubizwa kwakhe uNkulunkulu uba wabizwa kaZulu uShembe. Ngizokhuluma indaba lo yamntwana abantu abebembona bethi ufile kodwa uShembe ekhuluma ngaye ethi lo mntwana ngafile uyaphila. Ngizokhuluma leyo ndaba leyo kaNkulunkulu ophila kithi. Ngoba le ncwadi engiyifundile, ithi okuhle okubekwe kuwe ukulonda ngomoya oyingcwele ohlala kithi. Le ncwadi kwakhuluma uDavide. Le ncwadi kwakhuluma uPawuli, ngiyaxolisa. Le ncwadi uPawuli wayikhuluma kuyo. Ekhuluma nomhlobo wakhe uTimothy. Ethi uzwalonde kahle. Ethi uzugcine kahle okuhle okubekwe kuwe. Ugcine lokho okuhle okubekwe kuwe ugcine kahle. Ngomoya oyingcwele ohlala kithi.
Le ndaba ngisengikhumbula indaba engiyithandayo eyakhulunywa uDavide kwihlabelo 23 verse 4 ethi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa angikwesabi okubi ngoba wena ukimi. Uthi uPawuli uJehova ohlala kithi, Jehova ohlala kimi, umoya oyingcwele ohlala kimi, umoya oyingcwele ohlala kithi, umoya oyingcwele ohlala kuwe. Leyo ndaba engifuna ngikhulume ngayo namhlanje, uNkulunkulu athanda ukuba ngikhulume ngayo namhlanje. Ngihlanganise nale ndaba kaBhombela yalo mntwana lona emthandazela bethi abantu uhambile emhlabeni kodwa engahambile emhlabeni. Emehlweni abantu abephila babebona ukuthi umntwana akasekho, kodwa uBhombela lokho eshilo ethi hayi umntwana uyaphila. Wayemthemba noNkulunkulu ngaphakathi kwakhe, wayemthemba noNkulunkulu kuye. Ngelinye ilanga ngihamba kulo lelizwe leli, ngikwelinye idolobha lapha othiwa Richards Bay. Mawungena-ke kuleli dolobha leli, mawusuka ngapha kuleli izwe leli la komthetho usuka enseleni, udlula Majaledi-ke lapha oBreckenham o-Aquadini. Mangabe nje udlule eUnisa kunama-robots lapha. Ngibona ama-robots acishile, iy'moto ey'vele emajardini nalezi ey'qhamuka ngalapha enseleni ziyeza lezi iy'moto ney'chezwe ku-N2 zangena eRichards Bay. Ngibona lapho zimile ama-robots acishile, iy'moto zingena ziyadlulisana. Ithi mayisisondele lesihamba ngayo, mangithi ngibuka ngalena esikhotheni ngibona kune-robot khona elewile laphana esikhotheni. Ngase ngibona ukuthi kusho ukuthi la ma-robots njengoba ecishile, awacishile ngoba mhlawumbe kune-load shedding, kodwa acishwe ngamabomu ngoba leliya robot leliya elilele phansi ngiyalibona liyakhanya. Lawa imile wona ayicishiwe, leli lalilele phansi i-robot lona lalikhanya. Kusho ukuthi le moto yafika lishayisa, le moto yaphalaza emgwaqeni yaselishayisa lezi robots, yashayisa insimbi. Kwase kuthi intambo le ingaphakathi ayizange yathinteka le ntambo, yawa le nsimbi ye-robot, kodwa intambo i-connection engaphakathi kulona ayizange yathinteka, laliqhubeka likhanya noma lilele phansi esikhotheni. La wona imile, wona esecishiwe, connection yawo yayisesusiwe. Ngiyafisa ukukhuluma nawe mlaleli, ngiyafisa ukukhuluma nawe mlaleli lapha ekhaya, kuba kungenzeka uba kunesimo esikufica lapho khona uzothola khona ngathi ushayisekile khona, lapho khona isimo esokufica sikufice ngathi uphansi khona, engathi uwile khona, lapho khona abantu sebengaze besho bethi ufile njengaloya mntwana uShembe emthandazela. Sikhona isimo esinjalo, sikhona isimo esinjalo sihlobo sami, lapho khona izinto ezimbi khona ezizikushaye khona uzusho ukuthi ufile. Sikhona isimo esinjalo. Usathana kuyenzeka kuyise, yenzeka usathana kuyise, mhlawumbe uzugcina usuthi mama uzuthi mhlawumbe esontweni awusayi ngokwesimo obhekene naso lapho ekhaya. Kuyenzeka kufika isimo esizoqeda ngempilo yakho, ufika isimo esizokuyisa entweni okholwa yiyo, esizokuyisa
ebweni bakho. Kodwa kufanele wazi umuntu wasezulwini ukuba ukhona uNkulunkulu ongaphakathi kwakho. Ukhona uNkulunkulu ohlala kuwe. Ukhona uNkulunkulu ohlala kithi ngaphakathi kwethu. Lowo uNkulunkulu okithi akasoze afa. Lowo uNkulunkulu okithi uyaphila. Kusho ukuthi noma uwile, lowo uNkulunkulu okuyaphila, usangavuka umuntu wasezulwini, usangavuka ubheke phezulu ube ngangey'ndaba. Ngoba lo uNkulunkulu okuwe ngaphakathi uyaphila. Lo uNkulunkulu akhulume ngawo uPhawuli, lo uNkulunkulu asukithi, le ncwadi ebhaliwe ethi okuhle okubekwe kuwe ukulonda ngomoya ongcwele ohlala kithi. Lokho okuhle umuntu wasezulwini obekwe kulonde. Noma uzizwe ngathi uwile, kodwa lokho kuhle okubekwe kuwe kulonde. Ubambe i-connection yakho noNkulunkulu. Ubambe i-connection yakho noShembe, iNazaretha oyingcwele. Ubambe i-connection yakho noKristu oyingcwele. Ngoba uNkulunkulu ongaphakathi kwakho ukhona futhi uyaphila. Noma uzizwe ukuthi ushayisekile, noma uzizwe ukuthi uwile, kodwa uNkulunkulu uShembe, ubhumbelisa sampondo, umile lapha eceleni kwakho, ulokhu eshila athi hayi, noma sebesho ukuthi umntwana wami ufile, kodwa umntwana wami ngeke uyaphila. Wakwazi ukusho kuleya ngane yaseqwaqwa. Wakwazi ukuthi noma sebesho bonke abantu, noma sekufike nebhuno, kodwa waqhubeka washo, wathi hayi ngiyanizwa nithini, ngiyanizwa niyasho ukuthi lo mntwana ufile, kodwa lo mntwana uyaphila. Kwala noma semshayile wathi hayi kulungile, kodwa lo mntwana wami uyaphila. Wayelele phansi umntwana. Le ntombazane wayelele phansi. Nokuphefumula kwase kungasekho elele phansi, kodwa inkosi yama kuye, yathi uyaphila. Nami namhlanje ngiyamemezela njengoPhawuli ngiyasho ngithi lokho kuhle okubekwe kuwe uzokugcina ngomoya oyingcwele ohlala kuwe. Lokho kuhle okubekwe kugcine ngomoya oyingcwele kuwe. Ugcine